Isiqalo somthandazo weSabatha. Banda elikhulu likaMenzi wezulu nomhlaba sesingene ekuhlonipheni imini enkulu eyahlonishwa ubaba wethu uMenzi wezulu nomhlaba. Eqedeni kwakhe ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke mdumiseni odumiselayo. Besabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwana. Nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoses. Ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo emkhosi. Ukuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akawukuyamukela imithandazo yenu. Akasoza nehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcina. Ngiyancenga zizukulwane ngegama likaJehova inkosi, gcinani imithetho kaJehova. uJehova umalusi wami angikweswela mina senziwa sakhe, uyangelusa ebusuku nasemini. Uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwawo, angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa ngiyowesaba okubi, ngokuba isihlangu sikaJehova siyawungivikela ngenxa yomsa wakhe. Uyena oyindlala isithebe somsa wakhe ebusweni bami, wangijabulisa phambi kwezitha zami, wagcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachichima. Impela okuhle nomsa kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyahlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zami. Khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zakho. Ungakhothi ukumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mina akuvuse ngayo ebuthongweni ebewulele ungenalwazi lokuthi uzobuye uvuke yini. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawonke umphefumulo wakho ngokaJehova. Umkhonze ngokumthanda, noma uhamba endleleni mkhonze ngokuba ekuhambeni wakho uludondolo lokuhamba kwakho. Noma uhlezi endlini yakhe emini mkhonza. Banda elihle elithobekileyo nelihloniphekayo likaMenzi wezulu nomhlaba, uMenzi makavume ukubusisa ukuziguqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. Ekusawukeleni kukaJehova kwedukeni kwethu emthethweni wakhe, wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengoba singabantwana bakhe kade. Akekho omunye ubaba wasidalayo, akekho nomama osincedisayo uJehova kuphela. Wasibuyisela kuye kwedukeni kwethu emthethweni wakhe ngalamazwi eSabatha. ISabatha namhla abantu nonke nina enimesaba uJehova, nina nabantwana benu gcinani umthetho weSabatha. Ukuba kuyintokozo enkulu uNkulunkulu ukugcina iSabatha. Mina ngiyancenga amaNazaretha ngegama lenkosi uJehova, ningazenzi lukhuni inhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona. Ekuncengeni kwami ngegama lenkosi uJehova, gcinani iSabatha likaJehova, lingumkhosi kaJehova engcwele. Ningabi njengokhokho benu. Okhokho bethu abazenza lukhuni inhliziyo zabo, uJehova waze wabajezisa kanje. Namhla sesithwele izono zabo. Gcinani-ke iSabatha likaJehova. Lalelani izwi likaJehova. Ukulalela izwi likaJehova kuhle, ulalele ulenze. Ungalaleli nje ungenzi. Gcinani-ke iSabatha likaJehova esihlabelele. Ngani uJehova
umsebenzi ngalo uyalithuka isabatha likaJehova. Lo ngumthetho wokuthi uyakusebenza izinsuku eziyisithupha kuphela. Ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho. Lumkhosi kaJehova oyingcwele, olokudumisa uJehova kuphela. uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabagcina usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. Ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Lapho bekuthene khona begcina isabatha, akababheki ngamehlo abo. Ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Kodwa beka indlebe yakho ukwamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo. Abagcina isabatha kufanele abahlolisisa ukuthi lokhu nawo usuku lwemiswa uNkulunkulu ngeqiniso lwesabatha. Sihlabelele.
akunike wena ndoda oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wakhe, ukuze isono sokungahloniphi kwayo abazali bayo singabizwa phezulu. uNkulunkulu akunike wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise, ngokuba lethilizwi indodana engahloniphiyo uyise ayibulawe. Uma wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho isono sokuyisa uyise siyobizwa esandleni sakho. Uma wena ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo nonina wayo, igazi lesono sokuyisa kwayo abazali bayo lobizwa esandleni sakho. uNkulunkulu akunike wena ndodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamqhubekisi umakhelwane wakho endlini yakho. Lokho kusho kungukuthi ungaboyifisa intombi eseyiqalile omunye umuntu, ungayibheki nokuyibheka isono esibi leso. Lalela kahle ndodana yami ukuhlonipha uyihlononyo okwandisa insuku zokuphila kwakho emhlabeni. Ilokhu kungasekho ixhego emzini wakho nifa nibancane ngokuba aluqini umthetho wokuthi hlonipha uyihlononyoko. Bangaze basho ukuthi azizalanga lutho. Uma uyihlononyoko beke bakusola kuyisiqalekiso. Ndoda hlonipha uNkulunkulu ey'nsukwini zokuphila kwakho, yenelisa ukumthanda. Ungaqhubekisi inhliziyo yomakhelwane wakho emzini wakho. Ungamfiseli umakhelwane wakho emzini wakho. Ungacabanga ukukhipha uphefumulo womunye umuntu. Kuyisono khona lokho kuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa yokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena-ke ndodakazi, lalela izifundiso zikayihlononyoko zokuthi hlonipha uyihlononyoko. Uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho wandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga, uyabusiswa ekugqanyeni kwakho nenzalo umzimba wakho iyabusiswa. Nilalele kahle nje kwasenza ngakhona, ningazeli izibuthuthi izindlela zenu, izinhliziyo zenu ningazeli izilukhuku. Libulalela kahle ukwabiwa kwezwi likaJehova, ningabuthwala umthwalo ngesabatha likaJehova, noma niphume emazweni onke aphansi kwezulu. Nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasekhaya. Akuyamkela uma ningalaleli ukugcina usuku lweSabatha. Udumo malube kuyo wenza izulu nomhlaba. Amen. Ayikhumbuli indlu kasenza ngakhona nodingane echithekileyo ayikuthi echithekeni kwayo. Makenze njalo wenza izulu nomhlaba phakathi. Nkulunkulu Nkosi yethu, kwamukele ukuthandaza kwethu, kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho. Makube njalo. Amen. Basula
lenkosi masiguqe sithandaze amen. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNyasi lwezulu. Namhlanje uNkulunkulu ungimisela nginomkhuhlane nezwi lami lingelihle. Kodwa nxa uNkulunkulu esekumisile akukho kunye kufanele ukwenza. Kufanele uqhube umsebenzi wakhe. Siyazi usuku lwanamhlanje losuku olubhizi kakhulu kodwa ngomsebenzi kaShembe. Sicelayo ke ukuba uNkulunkulu asihole ngokwenhliziyo zethu, ngokwezingqondo zethu, asihole nangokwemphefumulo yethu ukuba sinamathele kuye. Ngiyacela inkosi nezinomhlaba ukubonga. Kubonga umthandazo, cela uNkulunkulu angiphe amazwi lawa ambalwa azoba ukuphila phakathi kwethu, kuthi nokuhlangana kwethu size kulo mthandazo ngoba sisile into eningi size umthandazo. Konke sizokwenza la kuzobe kumthandazo. Ungawena ke ungaguqula kube ungabi wona umthandazo kodwa kuumthandazo esoyinxusela ngawo kuShembe ukuba sikhumbule ngoba kunezwi athe nxa efika phakathi kwethu sise mzini waseLinda Ntonga ngesonto efika phakathi kwethu wayeselisho ngishawa uvalo ke mina angazi abanye kwenzeke njani wathi baningi ababiziweyo kodwa bayingcosana abakhethiweyo izwe belivela kumnikazi. Engikholwa ukuthi lo mthandazo sikuwona ubothi noma uwenza umthandazo wakho khetha usiqinisele uNkulunkulu ngomthandazo wakho uthi inkosi kulabo ababiziwe ngiyacela ukuba ngibe nami ngokhethiwe. Ngome ka 208 Tabaning Tabaning Abufigilo Buna Sareta
Ngoba incwadi kaDaniel yesithathu qale nje verse leshumi nesithupha bese ngiya evesini lika 25 fundeka kanje. OShadrach noMeshach noAbednego baphendula bathi kuye, Nkosi Nebukadnezar, asidingi thina ukuphendula kuwe ngale ndaba. Bheka ukhona uThixo wethu esimkhonzayo, onamandla okusindisa esithandweni somlilo ovuthayo. Nasesandleni sakho Nkosi uzosindisa. Noma engakwenzi uyakwaziwa kuwe Nkosi ukuba asizokhonza izithixo zakho nesithombe segolide osimisileyo asizi ukusidumisa. Verse 25. Waphendula wathi, bheka, ngiyabona amadoda amane akhululekile ahamba phakathi komlilo, futhi akukho ukonakala kuwona. Sithi isimo sesine siyafana nendodana kaThixo. Banazathi engcwele ngithi angithinta nje lawo mavesi ngingayifundi yonke. Bengisho ukuthi ngiyacela uNkulunkulu angenze ukuthi inkonzo yami ibe mfishane ukuze siqhubeke nomsebenzi uNkulunkulu asiphiwe. Cabanga ukuthi njengoba silapha abantwana bomkhonzo uNkulunkulu ukuba sothandazele kuba sithina kuthi phakathi kwethu kube khona leyo ndodana kaThixo esine ewushembe unyasiliso.
lapho sihamba khona noma sineyinkinga ezinjani kodwa uShemba wekhona eduze kwethu. Yiloko sokunxusa nokuba emsebenzini yonke siyenzayo yomthandazo kuShembe njoba sila sihlangene sidelwe imbumbulu kuba namhlanje sohlangana sokwenza lo mthandazo. Uthando kodwa lo mthandazo uma ungezojika lo mthandazo angazolenza libe yini. Ngiyengizwa abantu noma beshimale bethi abantu abasayenza inkonzo leyo. Inkonzo yokunikela inkonzo enkulu kabi kuleli bandla lobuNazaretha. Ngokunikela uzuza izinto eziningi kabi la kulo inkonzo yesikiyona. uNkulunkulu esimkhonzayo uMaNazaretha ukhona. Phela ithina efanele silwe nokuthi ingelo sikaShembe njalo sihlale sisondeze kweseduze wethu. Ngokuthi singenzi kabi phambi kaNkulunkulu. Kepha senze okuhle. Ngokuthi singakhulumi kabi phakathi kwale nkonzo sikuyona. Kodwa sikhulume kahle. Ma umunye phaphalaza mthathe umbuyisele eceleni nikhulume nobabili ngoba usuke ungamphoxi umuntu uma wesenjalo usuke umluleka. Angazi ke labathanga abangathanda ukululekwa. Ngiyakhumbula ngena emsebenzini okugcotshwa kule nkonzo. Ngangimncane kakhulu was 31 years. Kodwa ngafika ebandleni ethempelini engangilona ngathi bobaba bomama njengoba senginje namhlanje ngicela into eyodwa ningangiyeki ngiphambuka. Akuthi makhona nikusolayo nenikubonayo kimi bese ningibizele eceleni ungabusasho nokuthi Mshumayeli uthi indodana ake usondele la ngathi ngiyokulalela ngoba la kule nkonzo mawuphika ufuna ukuphila vumela ukululekwa. Uvumela ukululekwa. Ungafuna ukululekwa uzoba inkinga. Futhi ungavuma ukuba ngaphezulu kwabanye abantu. Zehlisa ubemncane ukuze ulingane nawo bonke abantu ukwazi ukuxoxa nawo bonke abantu. Ngithe inkonzo sikuyona uMaNazaretha ke eyomthandazo. Engathi uNkulunkulu angazipha inhliziyo zethu. Ukuba inhliziyo zethu zinamathele kuShembe. Ngoba ubone umuntu ephuma endleleni usekhishwa inhliziyo. Asisibheke inhliziyo zethu singazivumeli zisikhiphe endleleni kaShembe. Ukuze uShembe ngesikhathi zonke abe kanye nathi. Sitika tikage mu sayamu
Sohlangabeza la uthando lika Shembe. Wathi nxa ifika lapha ezweni lakithi wasithanda. Kwathi noma senzile kabi kulelizwe lakithi sesisukele insizwa zama ukulwa noShembe. Lapho kuthiwa intombi zathatha imiganga eliguzane ezibaya. Lasezilwa leyo mpi lathethwa icala la isiphingo. Lathi malithethwa laselizilahla lezo sinsizwa. Sase sihlawuliswa opondo umuntu emuye kodwa labo opondo bakhishwa uShembe okuyena wayeshayiwe. Wayihlawulela zonke lezo insizwa wathi kodwa abantu abanamini balimazele kanjena wayesesuka waphinda wahamba wathenga izingwa walanda amanzi noshukela kwenza umbhubhudlo idrinke enkulu kabi kulelizwe. Ngaleso sikhathi benzelwa basebedla laba kade belwa noShembe. Shembe khombisa uthando ukuthi noma yini into eza kuwe mawuyilwe ngothando yinqoba ngoba ingelisi kaNkulunkulu ngeke isuke eduze kwakho. Khona igama ngelinye ilanga lashiwo inkosi isiqu sesibili. Yethi Nazaretha ithi ubusisiwe lo muntu ogama lika Shembe lingawuthukwa ngaye. Isikhathi esikusona abantwana omkhonza uNkulunkulu nalezinto esikhona kumafoni inkundla bayathanda abantu ungena kuzo baze bakhulume kabi kuzo bengaboni kwesinye isikhathi sebethuka igama lika Shembe. Shembe uyasiphebeza kulo zinto ukuthi hayi asingangeni silosiphendula abantu lezo zinto. uShembe ashintshiswa ukuthi umuntu uthini ngaye. Ngikhumbula enye indaba ngixoxela umama uthi sisemakhosazana uthi saya komunye umuzi ngapha eMthwalume kuyothandazwa beqakile sama Nazaretha uthi masifika khona uthi sangena endlini sihlabelela ingoma ka84 inhle kangaka inkosi yethu uthi sayahlatshelwa le ngoma uthi sithe sengaphakathi langena idikoni eliphethe lo muzi uthi langena nebandla lalo ithe mangena ngaphakathi lathi uShembe ulandeni la ngoba lo muzi ukhonza kimi. Uthi uma baphendulwa ngamuntu baqhubeka nokuhlabelela uthi kwathi ngabe isikhathi singakanani laselishayeka phansi idikoni lathi qim phansi latishwele inkosi lathi bengazi ukuthi ubani. Shwele inkosi bengazi ukuthi ubani uthi la abantu mabevuka lapho lavuka idikoni nabahamba naleseliphuma ngomnyango selihamba uthi basala baqhubeka nenkonzo. Uthi sathi sisemakhaya uthi kwase kufika incwadi ithi idikoni labuza uShembe ulandeni lapho seliphenduka impumputhe. Uthi uma saphinde sasuka sayemzini wedikoni sothandaza khona. Mase uthandaza emzini wedikoni phinde uShembe wayese elenza labona mawabonga uNkulunkulu. Bakithi asingamgabazi uNkulunkulu esihamba naye. Njengalamadoda bengikhuluma ngawe lapho uShedrack noMeshach noAbednego. Babe ngamgabazi uShembe wabo nathi asingamgabazi uShembe wethu.
njengoba sila siphuma ngeinhliziyo ezimhlophe phakathi kwemizi emakhaya saphatha konke kufanele ukuba sizokusebenzisa phakathi kwale ndawo kuze uNkulunkulu asikhumbule nangosuku lokugcina. Phela bakithi asophila la kuze kube phakathi kodwa usuke ezohamba ngalo. Ngiyakwazi lo. Njengoba sigqokele ingubo sigqokele lolu suku ukuthi beza abayingcwele bazosiphelezela ngalolu suku. uNkulunkulu ayobe selinqumile. Silungiselela lo suku maNazaretha njengoba sidla. Akona ukuthi njengoba siphila kulomhlaba siyokwehlelwa okubi. Uma ungasino izinto zingasinokusehlela kulomhlaba, imuphi umhlaba oziyosehlela kuwona? Izinto zonke sijika la kulomhlaba. Bantwana omkhonza uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu angasikhumbula. Kodwa kakhulu angene enhlizweni zethu. Asenze sizithobe. Ngoba inkonzo yokusiphakamisa sibalimazile abantu. Omunye aziphakamisa azabe afuna ukuba ngaphezulu kaShembe esimlandelayo. Kanti emhlabeni jikelele akekho umuntu ongaphezulu kaShembe mawabonga uNkulunkulu. Umuntu ohlaniphile uyagcina ebona ukuthi hayi lo muntu akusiyo umuntu wasemhlabeni, lo muntu wasezulwini. Enye indoda yayindala kakhulu yayibuka indaba kaShembe iloku ilandela imbuka lo muntu enza imisebenzi emkhulu ebaphilisa abantu. Uthi thenke linye ilanga yayisisondela le ndoda yayisindala kakhulu yathi Shembe kade ngikubuka uyenza imisebenzi eshubombela. Ngase ngibona ukuthi umthetho wakho umazi weyimfihlakalo. Wayesithi ngiyacela nceke inkosi ubungazisa usuku lwami lokuhamba emhlabeni. Ngazi nomkhona nofuna ukwazi usuku lwakhe la lokuhamba emhlabeni. Thiwa wathi uBhombela ha umntanami ukwazela ufunelana ukwazi imfihlo kaNkulunkulu. Yathi le ndoda endala ntoyenkosi sengimdala. Emfuyweni yami enkomeni zami nginezingaba ezine ngifisa ngiyahamba emhlabeni sengiyidlile. Wayesethi uBhombela kulungile mntanami sungaqala ihlabe yokuqala. Wathi onyakeni wesine kusuka manje uthi unyaka la uqala khona phansi busuhlabe yokugcina. Yahamba indoda yaye ekhaya yayisifika ilungisa yabe sihlaba inkabi yokuqala kuthe unyaka lo wesibili yahlaba yesibili kwesithathu yahlaba esithathu uthi kuthe kwesine la uqala phansi ayisihlabe yokugcina. Kuthe unyaka ungakayi nakuphi yayisihamba emhlabeni. Wayisikanisela ngobusuku lokuhamba komuntu emhlabeni luyimfihlo kaNkulunkulu. Asho ukuthi uhamba ngosuku oluthile ngesikhathi esithile. Ngisho ukuthi maNazaretha asithi masizenza izinto sazi ukuthi uShembe uNkulunkulu khona uyena omile phambi kwethu ngesikhathi zonke. Bantwana bomkhonza uNkulunkulu ngithanda ukuhamba kakhulu ngiyazi imisebenzi yanamhlanje miningi inkosi buseni izwi. Ingoma ekhulu nesihlanu 105 inkosi busisizwe la inkosi busise phakama kwamente eyingcwele. Kwabangini juba banangi ekejime ngikli ekinisegenga ahlukani nazuzu azuzunki ezifiso zenhliziyo amigina
Sema Adega